Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizoxazulula ibalo ezimayelana nama-absolute value. Kahle kahle kuyini ama-absolute values? Masikhuluma ngama-absolute values kusho ukuthini? Ithi ngenzeke manje isibonelo sama-absolute values khona uzobona. Asithi ngino-1. Kahle kahle masithi kufuneka i-absolute value yaka-1, kumele sizibuze ukuthi u-1 kude kangakanani ukuthi afike ku-0. Sizosebenzisa inkambamudwa yezinombolo ukuze sobone ukuthi u-1 ukude kangakanani ku-0, yabo? Sobhala ukuthi -1 sibhale no-0. Kuyabonakala ukuthi uxhuma ka-1 kuze ufike ku-0. Ingakho-ke sothi absolute value yaka -1 u-1. Futhi-ke i-absolute value yaka-1 nayo iyafana no-1 ngoba phela ukusuka ku-1 kuya ku-0 uxhuma kayi-1, uyabo? Ngakho i-absolute value yaka-1 no-1 u-1, uyabo? Ziyafana. Absolute value yaka-7346 i-7346, yabo? Njoba i-negative izohlala i-positive i-absolute value, yabo? I-negative number izophenduka ibe yi-positive number, uyabona? Asiyenze-ke ibonelo sebenzisa lo mqondo lo we-absolute value iyi-positive number. Naso-ke isibonelo sethu x minus 5, i-absolute value ya x minus 5 ingu-10. Kahle kahle ubude okusuka ku-x ukuya ku-5 kungu-10. Kusho lokho lesibalo lesi. Manje fanele sizibuze ukuthi kumele uzibuze ukuthi yipi inombolo edinga ubude obungango-10 kuze ifike ku-5, yabo? Zimbili indlela ongakwazi ukuthola i-absolute value yaka-10 ngoba siyazi ukuthi inombolo noma ingaba nephawu lokususa noma iphawu lokuhlanganisa izohlala nephawu lokuhlanganisa, nithi izohlala i-positive, yabo? Yokuqala indlela ungathi x minus 5 ilingana no-10. Indlela yesibili yokuthola i-absolute value yaka-10 ungathi x minus 5 ulingana no-10, iphawu lokususa-ke manje, yabo? Indlela lezi ezimbili ongakwazi ukuthola i-absolute value yaka-10 kulesibalo lesi. Manje-ke kufanele sithole ukuthi u-x kule ibalo lezi zombili u-x uyini, uyabo? So kulula lokhu ungavele uxazulula isibalo sakho uzothola u-x. Siyazi-ke ngapha ukuthi u-x ulingana no-15, ngapha u-x ulingana no-5. Uyabona-ke sesiyitholile-ke impendulo yethu kalula nje kanjalo. Uqaphele futhi ukuthi ubude okusuka from ku-x ukuya ku-5 kuzokunikeza u-10 noma iphawu lakhona li-positive noma li-negative, yabo? Asiyenze-ke esinye isibonelo ukuze sizokwazi ukuqonda kahle ukuthi ama-absolute value siwathola kanjani noma u-x or i-variable siyithola kanjani phakathi kwama-absolute values, yabo? Asiyenze-ke esinye isibonelo sizothini? Asithi-ke sithi u-6 uyi-absolute value yaka x plus 2, yabo? Manje-ke fanele sithole ukuthi u-x kulesibalo lesi uyini. Siyazi ukuthi zimbili indlela ongakwazi ukuthola i-absolute value yaka 6. U-6 ingaba u-positive value, kusho khona ukuthi unephawu lokuhlanganisa, noma ingaba i-negative value, kusho khona ukuthi inephawu lokususa, uyabo? So singasho ukuthi u-x plus 2 yalingana no-6 noma u-x plus 2 yalingana no-6. Manje u-x wethu lana kule sibalo sethu ubani? U4, futhi kule linye icala u-x wethu uzoba ubani? Masisa u-plus 2 ngalo kwelinye icala izoba ubani? U-2. Ngakho-ke -6, -2 kuzosineza u-8. Nayo-ke impendulo yethu sesinawo impendulo yaka x komabili amacala, yabo? Kahle bokuqabanga ngokubude bendawo uyabona ukuthi hayi u-x minus -2 i-absolute value yakhona izaba u-6, uyabo? Sengifaka iphawu laka -2 ngoba phela u-plus 2 no -2 bokuqabanga kahle iyafana, uyabo? Ngoba phela bothi minus izohlangana kube u-plus, kufane nokuthi uthini? Plus 2, yabo? Lokho kuyafana. Ngifuna ukutshengisa ukuthi bungathola isibalo esifana nabo esino-2 kuyafana nokuthi uthini? Plus 2. Athi senze esinye isibonelo. Ithi ngishintshe umbala wami engizosebenzisa. Asithi-ke isibalo sethu sithi i-absolute value yaka 4x minus 1 iyalingana
no 19. Uyabona ke manje ngathi sezoqala ukuba nzima, kodwa ke qinisela ke sizoyenzani manje. Uyakhumbula ke zimbili indlela ongakwazi ukuthola i-absolute value yaka 19. Iphawu laka 19 lingaba iphawu lokususa noma iphawu lokuhlanganisa. Manje ke sothi 4x minus 1 ilingana no 19 noma 4x minus 1 ilingana no negative 19, iphawu lokususa ke lelo. Manje ke sizoxazulula ke sikwazi ukuthola u-x wethu. Sothi 4x uyalingana no 20 futhi ke u4x uyalingana no minus 18. Manje ke u-x wethu uyini kuleli cala leli? U5. U-x wethu uyini kuleli linye icala? Masibala kahle sithi minus 18 kuhlukaniswe ngo4. Kahle kahle lokhu kuyalingana nokuthi uthini? Minus 9 uhlukaniswe ngo2. Nayo ke impendulo yethu. Futhi-ke ungabheka kahle ukuthi le mpendulo le vele iyasinikeza le absolute value le. Sibheke masifaka u-minus 9 phezu kwa2 simphinda-phinde ngo4 izosinikeza u-negative 18 futhi negative 18 momhlanganisa no-negative 1 uzokunikeza u-19. Futhi-ke u5 futhi bomphinda-phinde ngo4 uzokunikeza bani? Uzokunikeza u20. Mosusa u1 uzokunikeza u19. Kusho khona ukuthi le mpendulo lezi zisho impendulo elungile, yabo? Awuthi sike sidwebe igraph sisebenzise lama absolute values. Asithi-ke u-y uyi-absolute value yaka x plus 3. Uyakhumbula zimbili indlela ongakwazi ukuthola u-x kulesibalo lesi, ngoba siyazi ukuthi i-absolute value ingaba iphawu lokususa noma iphawu lokuhlanganisa. So bhala ke sothi x plus 3 angaba mkhulu noku0, kusho ukuthi unephawu lokuhlanganisa, noma angaba mncane kunaku0, kusho ukuthi nephawu lokususa. Uyabona ku-x wethu? Le graph yethu yaka y izaba i-positive value bangabe kunjani? Bangabe ilingana no x plus 3, anithi? Kusho khona ukuthi asamelanga sifake lamaphawu wethu we-absolute values ngoba siyazi ukuthi izoba i-positive value bangabe u-x plus 3. Futhi-ke u-x plus 3 kumele abe mkhulu naku0. Manje ku-x wethu-ke uzolingana nani? U-x wethu kumele abe mkhulu naku minus 3. Masibhekisisa kahle u-x wethu kumele abe mkhulu naku minus 3, anithi? Nayo ke igraph yethu sesiyazi ukuthi u-y wethu kumele alingane no x plus 3 ukuze abe i-positive value, futhi ke u-x wethu kumele abe mkhulu naku minus 3. Manje ke asibhekeke kule enye, mangabe u-x plus 3 kumele abe mncane kunaku0, sizothini? U-y wethu kumele abe u-negative x plus 3, anithi? Kahle kahle njengoba sithi negative, why sithi negative? Ngoba phela simphinda-phinda ngo-negative 1 ngoba u-x plus 3 bomphinda-phinda ngo-negative 1. U-x plus 3 angeke ashintshe kanjalo, kodwa-ke iphawu lizoshintsha. Nithi sifuna ukuthi iphawu lakhona libe negative, ingakho-ke silishintsha sithi simphinda-phinda ngo-negative 1 u-x plus 3, yabo? Manje-ke mase senze kanjalo u-x wethu, u-x plus 3 anithi sithi fanele abe mncane kunaku0. Manje ku-x wethu fanele alingane nobani? Fanele naye abe mncane naku minus 3, yabo? Igraph yethu ke manje sesiyazi ukuthi my negative izoba njena, my positive futhi ibe njena ke. Asidwebe ke igraph yethu sibheke ukuthi kahle kahle izoba njani ke. Ngizodweba ke inkemba mudwa ze graph yethu, ama axis wethu u-x no y. Njengoba sengidwebile ke manje ithi ngixazulule cala lesibalo lesi, u-x u-negative x plus 3 uyalingana nokuthi sothini? Minus x minus 3, kuze kuzobonakala kahle ukuthi igraph yethu izoba njani, yabo? Manje ke njengoba sesibona ukuthi u-x wethu uzoba u-minus 3, anithi? Sibhalile lapha ukuthi x wethu uzoba mkhulu naku minus 3, so bhala ukuthi uzoba u-minus 3, sibhala ichashaza lethu ku minus 3 kunkemba mudwa yaka y, anithi? Ku-axis yaka y. Futhi-ke siyazi ukuthi u-y wethu baka0, u-x wethu uzolingana nobani? No minus 3. Ingakho-ke ku-x axis sizobhala ichashaza lethu sithi minus, silifake ku minus 3 ngoba u-y uzobe awu0 lapho, yabo? Nayo-ke igraph yethu masiyibhala kahle siyabona ukuthi ihamba kanjani, iba induku ende, uyabo?
awuthi sibheke kuleli icala so sibuza futhi sithi u-x wethu kule graph yaka y izolingana nobani no positive 3 ingakho sobhala ichashaza lethu ku positive 3 kunkemba yaka y futhi ke u-y baka u0 u-x wethu uzolingana nobani u-negative 3 ingakho sobhala ichashaza lethu futhi ku-negative 3 kunkemba yaka x uyabona ke nayo ke igraph yethu kodwa ke khumbula ke ukuthi sitheni sithe igraph yethu sifuna kuphela bangabe u-x mncane naku -3 futhi ke bangabe u-x mkhulu naku -3 igraph yethu injani ke u-x baka u-3 nayo ke u-x baka mkhulu naku 3 izoba njani nayo igraph yethu uyabona ke ingu-v kahle kahle yabo sesiyabona ke ukuthi igraph yethu yaka y bangabe i-positive izoba njena ngoba u-x wethu uzoba mncane naku negative 3 futhi ke bangabe i-negative izoba njena futhi ngoba phela u-x wethu mkhulu naku negative 3 yabo ngiyathemba lokhu kusizile kuze sibonane futhi bye bye